Angithatha ithuba ngibingelele lonke egameni likaKristu Inkosi yethu Jesu waseNazaretha. I'm your bishop uMvuselo Buthelezi from Power of Praise International Church ibandla kwaNdengezi. Ngiyacela ukuthi nginibingelele lonke abalali bonke beGagas FM, wena udriver lapha ekhaya, wena osemgwaqeni, wena osibukelayo njengamanje. Ngithi nje uNkulunkulu makabe phakathi kwakho, inkosi yomusa mayibe phezulu kwakho. Ngiyacela sibukena lizwi lesithupha elikhona la bese siyathandaza phezulu kwalo. Leli izwi silithola encwadini kaMvangeli uJohane. IBhayibheli bathandekayo liyaveza ukuthi kusinamavangeli amane, amavangeli awu4, ivangeli kaMateyu, ivangeli kaLuke, ivangeli kaMarku bese ba ivangeli likaJohane. Ivangeli kaJohane ilona lawo ivangeli eliveza kakhulu ngokuzalwa noma ngokufika kaKristu okwahlukile njengoba uMateyu emisile noLuke emisile njengoMark emisile. Bathi uma ubabuka lapha bathi uJesu wazalwa as in uJesu indodana, but uJohane ukhuluma into yesambulo engathi ubuka incwadi eke yabhalwa uMoses in the book of Genesis, la khona uverse chapter number 1 ethi ngokuba ngokuthi eqaleni wayekhona ulizwi enkulunkulu, ulizwi ekuNkulunkulu, bese lithi ulizwi waba inyama noma ulizwi wangena enyameni ukuze transform from being God to be a human. But ngithanda sibukele lizwe elithi it is finished ngokuhlaziya ukuthi tetelestai. Le verse ithi uJesu mayesephuza iwayini, iBhayibheli ithi uma uJesu sethi it is finished, Jesus was declaring noma uJesu wayefaka izwi lakhe esingathi uJesu wayethi sekuqediwe, ngamanye amazwi icebo lakhe ngaye seliphumelele. Ngifuna ukuthi lapho emakhaya ulalele wazi ukuthi uJesu mayekhuluma lamazwi uwakhuluma uqeda ngohambo nomuntu noma uqeda iassignment ngomuntu uma ethi sekuqediwe, it is finished. Ngizothi uJesu mayesho lamazwi uwakhuluma uJesu uthi sekuqediwe, in other words umsebenzi wakhe ngomuntu, umsebenzi wakhe ngokuthi umuntu awinwe abuyiselwe into his creation. Khumbula ukuthi in the book of Genesis lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi asenze umuntu simanze ngomfanekiso wethu, wayesethatha umuntu wambeka ensimini yase-Eden. Uma embeka ensimini yase-Eden wayesethi umuntu busa ufike ensimini yase-Eden. IBhayibheli malichaza lithi insimi yase-Eden was a place of holy of holies, kwakuyindawo la uNkulunkulu ayihlangana khona nomuntu, but ngenxa yesono umuntu wayesekhishwa endaweni yenkazimulo wakhishelwa ngaphandle. But uJesu mayesefika iBhayibheli lithi uma uNkulunkulu efuna ukuzolanda umuntu kwafunwa ezulwini wangatholakala, kwafuna emhlabeni kwangatholakala, kwafuna ngaphansi komhlaba kwangatholakala. iBhayibheli seliyaveza ukuthi kwehla yena uMelkisedeki igama lakhe uKristu weza wazoba umuntu noma amanye amazwi wazoba umuntu enyameni, wafika ngokwesibeletho sentombazana uMaria. Uma sebhala lamazwi ngoba lamazwi wonke afundwa from izwi lokuqala kuyezwini lesikhombisa, those are the prophetic declaration. Ngamanye amazwi kwakade kuzogqitshwa kuzoqedelwa. uJesu mayekhuluma lamazwi ukhuluma lamazwi ngokuthi uzothi I have finished my assignment ngomuntu, sengize ukuzom exhume from esonweni, sengize ukuzomthatha ngimbeke endaweni afana ukuyona. Khumbula ke sibambe nansi into yokuthi umuntu wayephila engenasisono, wayephila enkazimulweni, wayephila ekubuseni. uNkulunkulu mayemdala umuntu umbeke kuleyo ndawo leyo, but uJesu la uma umuntu eselahlekile sephumile useyasuka uJesu usekhuluma lamazwi uthi sekuqediwe, icebo ngami sengiqedile, icebo ngokuthi impilo yakho isuswe kule ndawo okuyona iye kule uNkulunkulu akubuyisela kuyona, yiyo athi it is finished. iBhayibheli lithi uJesu waphuziswa iwayini. Ngiyafuna siyibukele ethi uJesu waphuza iwayini. Siyathola ukuthi amasosha uma esephanyekiwe kunezwi elithi wathi uJesu ngomile, kwasuba khona isosha okuthiwa lagcobhoza iwayini, laligcobhoza ngesiphanji lalifaka emkhontweni laselimphuzisa. Uma esephuza uJesu uphuza iwayini, uphuza uvinika. Uma ephuza uvinika uJesu usekhuluma lamazwi emva kuba esephuze uvinika usethi it is finished. Ngamanye amazwi wathola all the dimensions ngokuthi it is indeed a redemption, it is indeed a
ukubuyiswa komuntu abuyiselwe endaweni yakhe. Ngizothi mina kulalela emakhaya yazi ukuthi njengoba sisephasikeni into ngawe iqediwe. Uma uJesu elenge siphambanweni ekhuluma la mazwi wayethi sengiqedile, ngamanye amazwi you owe no one. Ngizokhuluma kumuntu njengamanje onenkinga yokwazi ukuthi impilo yami ibanjwe izinto zabathakathi, impilo yami ibanjwe ungaphumeleli. Ngizothi mina kuwe you owe no one, it is finished. Ngamanye amazwi ngizokhuluma kwena ukuthi ayisekho into that has power upon you, ayisekho into engakucindezela. Ngisho namazwi akhulunywa kuwe, ngisho nokhondolo lwemindeni, ngisho nezinto ezaboshwa kodwa wena ngeke uzuphumelele. I came to tell you that indeed it is finished. Thethe le style kuqediwe, unqobile uma uKristu anqoba. In other words, I want us sibuke lento ethi uJesu mayesethi it is finished, wayesethi ngizokususa from le ndawo obukade ukuyo, I'm elevating you into another place. Ngizokuthatha ngizokubeka endaweni ephakeme, ngizokutshela amazwi okwazi ukuthi njengoba ulalele usemgwaqeni, njengoba usekhaya, njengoba ungaphumela, njengoba ungakwazi amke enkonzweni, kuqediwe, kugqitshiwe. You have won, the battle is finished. uJesu uzokunikeza a position yokuthathwa ubuyisele. It is not only by you ukuthi kuzoqedwa ngesono, but you are being taken, you are being repositioned into the originality of you. uNkulunkulu ekudala ukubeka ekubuseni. Ngamanye amazwi wena awudala ngihlupheka, awudala ngikhala, awudala ngibuyele emumva. Ngisho namazwi, ngisho nezinto ezenziwa ogogo sabafa, ngisho nezinto ezenziwa omkhulu asabangasekho, ngisho kuthiwa kunezibopho ezaboshwayo kwathiwa ngeke impilo yakhe iziphumelele. Ngizothi mina namhlanje it is finished, indeed it is finished. Bamba leyo ukuthi uma uJesu ephuza uvinika, sithola into ethi uvinika uza nalezi zinto zokuthi uma uJesu esewuphuza uvinika wathola amandla. I want to assure you ukuthi uma uJesu ethi it is finished, he was taking you into an elevation position. He was taking you into another level. La ukhona you live impilo yakho ngaphandle kwama-sorrows. La uzophila impilo yakho ngaphandle kokukhathazeka. Ngizokutshela amazwi ukuthi uJesu uthi it is finished. It is finished. I want you to take this declaration. Uhambana and walk. Noma kuthiwa ufika up, noma kuthiwa nini ufaka i-application yakho, noma kuthiwa nini unyaka uqale ngenye indlela, noma kuthiwa umuntu uyabuka ubona ngathi kunama-setbacks in your life, but I want you to assure you ukuthi it is finished. Ngamanye amazwi ngizokhuluma la mazwi kuwe sengithandaza sengivala ukuthi ugqitshiwe mntaka baba. You owe no one, you have no sorrow no more, you shall cry no more, but you'll start to celebrate and be happy in the presence of God. Let me pray with you lapha emakhaya. Father, I'm declaring pheko lomlaleli olaleleyo nalombukeli obukela ukuthi impilo yakhe it has been taken from indaweni ebikade ingaphumeleli into another level. It is indeed it finished. Thethe le style pheko impilo yakho. I declare prosperity, I declare success, I declare financial, I declare everything in your life to work upon your life. God bless you. Amen.